Ngendlela eyisimanga. Kunomshovo.com. Awubiza insizwa uhamba nazo mfowethu. Bafowethu, ngibingelele. Umshovo lo mfana Ntombela phansi obuka udaba kobuka esigodini sakuqongqwana. Insizwa engihamba nazo namhlanje, ngizoqala ngapha kwa right wami, ngiphethe sekuvuthiwe umfo waNtshangazi. Ngizophatha ingqwele endala, uyalwazi uqweqwe. But uqweqwe odala la ushaklasi ukwazi uzumbulala umfo waBiyela. Ngiphathe ubhuti uSuthasaka. Hayi, ikhona inkosi yamaphimbo. Suthasaka! Uguga Sithebe. Khona umfowethu uMabhelidi, kuzoba khona nangu umfowethu uphusha ngebheyili. Izona inhliziyo engiyiphethe lezo namhlanje. Bese ngiphatha nangu umfana wami enhleze ngihamba naye eceleni kwami, wempungo media. Awusuka. Cha, asibonge bafowethu. Siyihlalele nje, akonakele lutho inkabi zami. Akonakele lutho, siyajabula ukuthi ke nithe mangabe sithi hayi ake nisondele weyinsizwa nizosicebisa ngokuthize esizama ukwenza lapha nesihlele ukwenza nathi hayi kulungile wesidudla, kulungile bingelela, kulungile umsakazo omkhulu ukhosi sizoqhamuka. Ake sithi kuye engomeni bese siyabuya nezinsizwa sithi umunyunga nje ingoma. Zithi kuyimunyunga ingoma. Niyalikhumbula la cassette weyinsizwa? Nakanjani? Niyalikhumbula icassette leyana? Hayi, sothintile, ngeke kulokuphethe futhi lapho. No, akunankinga mfowethu mfethu. Asigijime sengomeni ngempela nangumxhashazo uhambisana noJumbo. Bathi kulungile, awulalele ke na ukuthi bathi kulungeni. Akulungani kuyisabatha kunje kumgqibelo kunje uyabona nje impela sonto iphelile kuphele nenyanga kuphele konke kuphele uyabona nje sengiholile angiyazi okushonephi. Hawu, iphi imali? Nangenzela kakhulu. Nangenzela. Mhlobo, awusiphe mfowethu, awusiphe mfowethu. Hayi ngeze ngithinte kakhulu ngoba khona nanka amagosi amadala sengaba liphutha ingane encane. Yebo. Ingane encane ima phambi kwabantu abadala bekhona. Mina ngakhuliswa ngokuthi abantu abadala bahlonipha ukudle, even ngisho nobaba kuthiwa kahle ingane yakhe ingadleli. Manje angikwazi-ke nami ukuthatha zonke iy'ntambo ngegagamela, kodwa-ke ngoba angiyena umuntu owakhuliswa ngendaba, awuthi ngisho kanje, awuthi ngisho kanje, imali, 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 ngizosho njalo nje. Sophuma lana sangena la silukhozi holumaphi. Shovo. Short, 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 short. Short enough. Shovo. Thina songena la. Songena la. Phuma la. Silukhozi olumaphiko. Wemfukalanga songena la. Songena lapha. Sophuma lapha. Silukhozi olumaphiko. Thina songena la. Songena lapha. Sophuma lapha. Silukhozi olumaphiko. Olumaphiko. Silukhozi olumaphiko. Olumaphiko. Silukhozi olumaphiko. Weshatha mfowabiyela, ye ukwazi uzumbulala. Ye uzongena la. Songena lapha. Sophuma lapha. Silukhozi olumaphiko. Ake sibone lapho ingelela mfowethu ukuthi uphetheni lapho mfana khona. Thema wena. Yel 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 yel. Wothi, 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 wobi Zulu ngidumele mawe. Mawe. Zulu ladumele. Ngidumele mawe. Mawe. Zulu ladumele. Wobi Zulu ngidumele mawe. Mawe. Zulu ladumele mawe. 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 Zulu ladumele. ladume Uthi gibeli phase. Masilanga ngidilele bhaluthi asodalushameni Ngobobuka basilindile. Asodalushameni Nasemsinga basilindile. Asodalushameni Emahlabathini nakhona basilindile. Asodalushameni Nonongoma naye usilindile. Asodalushameni Athi Bhebhili naye usilindile. Asodalushameni Uthi gibeli phasi nje. Gibeli phasilanga ngidilele bhaluthi asodalushameni Siyakhona, siyakhona Binzi, siyakhona mfowethu. Kuqinise Mhlawumbe khona. Awusiyakhona lo. Uthetha kanjani Binzi? Bafowethu bonke bafowethu ngicela nibeke nje 1 1 1 1 nje. Kodwa ngithi nina asazo nje amahlabathi noluntu. Amahlabathi nonongoma. Nenkandla nomsinga. Wesothole ngaphandle sensizwe noma ngiyazazi zivele icupha isoka uma kusuka wayibiza. Undoni insizwa sila intokazi lesilanda eDonotha. Ithi ngathola kanzima. Kanjalo ke salanda nezingane zoma bathi ngesaba igazi lomuntu. Jija mhlophe. Yeah. Kunjalo. Qhubeka insizwa. Wayinsizwa. Wayinsizwa. Hayi hayi samba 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 liyashona la. Insizwa bingelela. Insizwa. Wayinsizwa. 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 Hayi asambe. Ngifaka ngekhanda kodwa. Ukuthi awufuni ukuthetha kimi. Ungabe uyilishinga ngempela le ntombi. Ngiyabona. Hayi ishinga lefiki. Cha bafowethu Sondela empupheni. bafowethu hayi sesivalelisa kodwa ngizothanda ukuthi ngidlulisele kubafowethu engihamba nabo ngoba bebazi bafowethu ukuthi angihambi ngedwa ngihamba ney'nsizwa amagoso ngenxa yesikhathi ngengisathi ukuthemeleza kakhulu ngizocela uqale ngapha mfowethu uyibize nje bese uqhubeka. Ngibingelele mzwa wethu ngokuhlukahlukana kwey'kalo. Umabhilidi lo mfo wabiyela wesababiyela esigodini sakuqomtaka. Siyabingelela iSouth Africa yonke usuthe saka lo okhulumayo mfokankwanyana obuku wesabiyela igoso labafana besosha edebe. Oh uyabingelela ukugwesebe lo mfo kaMdunge esigodini sasoBhentsheni ubiyela inkosi yami cha nami ngithi hayi angixokize shwi kuthiwa ngokukhonzela phambili nawo wonke amasosha ami bafowethu ndawonye. Awukiza. Ngibingelele uKhozini FM cha bafowethu silapho Khozini uNhlahla Majola lo walapha Mtontonto obuka kwesikasibhebhedlana vukudla kadoda. Cha sihambe kahle la uKhozini ngikhonzela umfowethu ufundo ohlala lapha eSulabasha usibuka abanye basibangeke ngiqede. Ngibingelele msakazo nomkhulu usekuvuthiwe lo ubingelayo umfowetshangase phansi obuka induna engiphethe uSikhakhane induna yomhlabathi induna yeyinsizwa engiphethe uNsusha Sikhebeleshe umfokabiyela. Ngiyabonga kakhulu ngibingelele kuzo zonke insizwa engaziyo nabantu bonke abangaziyo. Seqedile insizwa. Hayi ke insizwa umshovo sesimzwile umshovo. Hayi kumele sivalelise phela manje. Waza baba waza. Oh ngiyabingelela ukhozi. Zinesoka yini usoka obungaka kodwa? Khona iphimbo lami ukhula lasenkwazi umlaleli ezicala lokhulumayo. Nakho. Ngiyakhuleka lapha emakhosini angiphetheyo kusuka kuya kwasanguye kuye obuka lapha esengakhe khona ngizama ukuvusa umuzi waba khona ukuthi zonke insizwa engaziyo. Ukhula Shaklas lo insizwa lapha sophakamisa igama langakithi ebukhosini bakithi kwaBiyela. Kwazi uzombula. Minimum. Cha ngenxa yesikhathi bafowethu bekunememezelo engifuna ukuyidlulisa njengoba nazo sisemlandweni wengoma bafowethu. Kuleli sonto leli sinengoma yasobuka elapha eMlazi e17 yokuvula ingoma yasobuka. Ngomhla ka14 sikwela kithi impela enkosini obuka la isobe siyodlala khona. Ngiyabonga bafowethu hayi Sibonge mshovo bekumshobolo. mfowethu. Nakho. Sibonge mshovo. Hey nami kusasa ngiyendishini lapha kwamasho. Kunenkaba engibizile kodwa manje asangifuni. Cela uhambe nami ke utheni Uyakwenzani? uyokwenza ngami imali. Uyabona imali iyayisale kumnikazi. Uhela nasi indodana yakho. Shiya lo mhlaba umoya wami uyabona imizulu. Hambeni bafowethu, singamashumi amabili hamba. Ngaphandle lomsakazo lukhozi FM. Nisale. Siyabonga. Isale kahle. Nge-weekend ezayo. Lalela, Sothole, ngoLwesine ngeke ngihlale ngingasho. NgoLwesine ebusuku Nxobanyawo isigqi sase-Afrika niyobingelela. Lalela suke kugiteki laphana. Bolale. Sangena lapha, saphuma lapha, silukhosi olumaphiko. Uye wangena la. Wangena lapha, waphuma lapha, silukhosi olumaphiko. Olumaphiko. Silukhosi olumaphiko. Olumaphiko. Silukhosi olumaphiko. Uye wangena la. Wangena lapha, waphuma lapha, silukhosi olumaphiko. Sikhathele majola ningasukuma. Nkulunkulu Baba, yemuwena nansi indodana yakho. Ngazi ngiyothi mangishiya lo mhlaba, umoya wami uyolibona yini izulu. Hey mawen, izulu langidumele mawen. Hey mawen, izulu langidumele. Wo, zulu langidumele mawen. Hey mawen, zulu ladumele mawen. Hey mawen, zulu ladumele mawen. Langidumele mawen. Hey mawen, zulu ladumele mawen. Hey mawen, zulu ladumele mawen. Amen. Hallelujah.